uMbali wakwaShandu, ilunga lomphakathi. La esikoleni ngiyilunga le-SGB, base ngiba usihlalo we-SGB. Oh, okay. Besaqala bandla ungichazele ngokwakho ngokwe-SGB ukuthi kusho ukuthini lokho kwenziwa uTronox. Siwenzelwa i-Tronox isithando sami. Kukhulu kakhulu kuthina siwumphakathi nje wala eBhekizwe esikhawini. Isikole sethu eminyakeni edlule, nawe nje ungaphinde kubuke isakhiwo kakhulukazi se-admin njengoba nisiphe sona. Bekunzima kakhulu ngoba kuke kwazama ngisho umphakathi uthi uyasakha kodwa wajike wahluleka. So nje kuthina ukuba ne-building entsha la kuzongena khona othisha bengene namafenisha amasha, ngoba kwalaphayana ifenisha yakhona nayatshela ngetafula kathisha omkhulu nje ukuthi useyatshela ngisho umeyihlezi akusafanele ubambelele. So kukhulu kakhulu esikwenzele uTronox, siyabonga kakhulu kuwumlando nje kuthina ngoba sifike kukhona i-SGB eyayikhona eminyakeni edlule. So ithe namba isiphumile kwangena amanye amalunga e-SGB. Ngingababalula nje kungoba Bunyathi, kungobhuti uXolani, omama uMbonambi, bakhona nabanye mhlawumbe sengibakhohliwe okuyibona bahamba basifakela incwadi noma isicelo ku-Tronox njengoba usufikile ku-Tronox. So asikwazi ukubalibala amagalelo abo abawenzile ngokuthi bathi bebengena la bese beyakwazi ukuthi bebone ukuthi kushoda ini noma kwakufanele kube khonani. So baphuma bahamba bacela ama-donation nenhlahla ku-Tronox wasiyasithola. So sithe masingena thina sesingena ezinyaweni zabo, siqhubeka nathi safaka lapha ebebegcine khona. So siyabonga kakhulu nje, asikwazi ukubakhohlwa ngoba imile nje ibhilidingi, incwadi yayisayinwe yibona noma isicelo sasicela yibona. Siyabonga kakhulu kodwa nje ku-Tronox sidlulisa ukubonga ukuthi owasithembisa ukuthi uzokwenza, because nami ngangiyiphathi yale SGB, yasithembisa ukuthi izokwenza. Ayiqedanga ngisho unyaka nangempela ibe sisakhela ngoba ningaphuntisa iprojekthi iqale last year ngo-August, kodwa namhlanje njengoba sibe nje simele siphiwe. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.